ukulizwa kuphela akusikho ukumlandela uNkulunkulu, but ukumlandela ukupractice ukuthi lokho kufundile bese uphila ngakho. In your daily life, that is how you follow Christ Jesus. That is how you follow God. Ayikho indlela yokulandela uNkulunkulu, but ukuthi izwi lakhe likushoyo, uthi uJesu yena qobo lwakhe. Uthi uJesu ozwa lama. Hayi, Nkosiyami. Awe. Hayi. Ufanele semende behlakaniphile. Hayi. Eyakhe indlu ayidwalile. Fika imvula, fika umoya, ushaya leyo ndiyama. Oh. Uthi kodwa owezwayo lamazwi angawenzi. Hayi. Yabona ukuthi wonke umuntu uyawezwa amazwi. Hayi. Abanye bayawezwa aba-excite amazwi. Yeah. Abanye bayawezwa abathuse. My God. Abanye bayawezwa abemnandi. Kodwa ukuthi wazwile it doesn't matter. Yeah. Okunendaba ukuthi wenzile. Hey, my God. Amen. Hayi. That is how we follow uNkulunkulu. Yeah. Ngingakhuluma lapho esontweni la sponsor khona ukuthi abazali abaningi kunabantu empilweni zabo abathi usibani bani angifuni ukuthi ngibone, please ngingamlethe eduze kwami lo mzali uzongikhuba. My God. Yo. Angifuni ukuthi nje please ngisizeni ngalo mzalwane angifuni ukukhuluma, angifuni nje maye khona ehlezi ngapha ngicela uhlala emuva futhi lapha abazalwana. My God. Kunabantu abangabakhulumisi akathi no lento ayenzeke kimi lo muntu lo Never again. Hey. Ay. Lithi iBhayibheli uJesu uma umile uthi uyothandaza bese ukhumbula ukuthi kunomuntu okunye ukukhubile, not ukuthi wena umkhubile. My God. Ukhumbula ukuthi someone uoffendile. Uthi uJesu wait, forgive that one qala. Hayi Jesu. Ukuze nobaba wakho sezulwini ezokuthethelela nawe njengoba uthi uzothanda. Hayi Jesu. Ungamthetheleli nawe ngeke uthethelele. My God. My God. Yabona ukuthi ukulandela uNkulunkulu ke kufuna ukuthi wazi ama scriptures bese apply. Uyawa practice in your daily life. Not kuphela esontweni because nowadays church sikholwa esontweni. Masiphuma nje lapha eminyango siyayikhumula insindiso esifaka ephaketheni. Soyibona ube uwephaqa ke manje. Soyibona Sunday. Kanti God bazalwane ufuna imihla yethu yonke. Hayi. Kunezinto ke ezinhlanu engizokhuluma ngazo namhlanje ezenzakalayo when uNkulunkulu ehamba phambi kwethu. 5 things engizokhuluma ngazo ezenzakalayo. What happens when God goes before us, or what is he expecting from us? Ulindele ini ithi mangabe uNkulunkulu ehamba phambi kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Number 1, he wants to guide us. He wants to give us a guidance. Ufuna ukusihola. Njengoba ehamba phambi kwakho akahambeli phambi kwakho just for fun. No. Uhamba phambi kwakho ukuze akutshengise direction, akunikeze guidance endleleni yakho. Akutshela ukuthi hamba kanjani, yenza kanjani, hamba kuphi, ungahambi. Ufuna ukukutshengisa indlela ngokuthi a-orderishe ayalele inyathelo zakho ngokwentando yakhe, not ngokwentando yakho. So we had our own will. uNkulunkulu umuntu wamenza wamnikeza iwill. Mangabe asenze ukuthi ngomfanekiso wethu asifuze. Wayethi uNkulunkulu yena qobo lwakhe njengoba enewili yakhe enentando yakhe nje. Nomuntu mayemdala wamenza ke wamnikeza iwili yakhe. Ukuze ayikhethele yena. Yingakho ungazali usindisiwe. You need God to choose ukuthi no.
out of izinto zonke bengingayikhetha ngiyakhetha ukulandela uNkulunkulu noma ngiyakhetha ukusindiswa. You cannot just be born again just because uzalwa ngabafundisi noma just because uzalelwe esontweni. No. Kodwa intando yakho kufanele ukhethe. Baningi abantu lena no ababezalelwe esontweni namhlanje abangakwazi ngisho umnyango wesonto ukuthi ungani. Abakhula kusande school okwathi mabefika la iminyaka yabo khona sebehlakanipha sebekwazi ukuyikhethela bakhetha ukuphuma kuNkulunkulu banake ezinye izinto. So intando uNkulunkulu umnikezile umuntu ukuthi abe nentando yakhe yokuthi ayikhethele. Kodwa manje uNkulunkulu wayesethi ke mina ngizohamba phambi kwakho. Wayehamba phambi kwakho ngoba ufuna ukuthi wena ukhethe number 1 to follow him. Ya akakwazi ukuphoqa ukuthi umlandele. No, you have to choose for yourself to follow uNkulunkulu. Ukuthi kukhona konke no I choose to follow him. Uthini mhlabana lokhatshana uqondela ukuthi kwakumningi kugeliwe kodwa mayikhethele. You have to choose for yourself. uNkulunkulu usinikeze sonke la amandla okwenza i-choice. Amandla ukuthi ukhethe ngokwentando yakho. Uma ukhetha ukulandela yena, he wants to overpower your will. Ufuna yena umoba eyakhe intando. Ebese kuyalela ngokwendlela yakhe ukuthi wena uhambe ngokwentando yakhe. Not ngeyakhe intando ke man. That is why Apostle Paul, it is no longer I say mina ophila. Kodwa sekuKristu ophila. In other words, usethi kimina ukufa uyinzuzo. Ethi kodwa ukuphila kuKristu. Usukuthini manje ukuphila kuKristu? Ukuphila ukwenza intando kaKristu. Ukuphila akusabenefit yena ngokwenyama yakhe. No. Yena sewafa. Thina sesafa ke mase sithusa uKristu. We die ngalolo suku sifa kanye naye. Bese kuvuka yena kithi. Sihambe ke manje sesiholwa munye. Sesenza intando eyakhe not eyethu. He wants to lead you. iBhayibheli kwincwadi yamaHubo chapter number 37 lithi inyathelo zolungileyo uverse number 23 siyalelwa nguJehova ebese yena yathokoza. He wants to lead you. He wants to guide you. Ufuna ukuguide endleleni yakho. Ufuna ukutshela ukuthi gxobapi ungagxobi. Njengoba iBhayibheli inyathelo zolungileyo ziyalelwa nguye uJehova. Yena uyathokoza ngayo olungileyo uma ngabe hamba kulezi nyathelo amiyalela kuzo. Ngakho uDavid wasendela umayibhala amaHubo 23 uthi uJehova umalusi wami. Bese because umalusi wami yena I shall not lack. Angizuleka. Mawuhamba ngokuyalelwa nguye. You shall not lack any good thing. Nebuzuswele lutho luhle ngoba uhamba enyathelweni zakhe. Uhamba ngokuyalelwa nguye. Uthi David uyangisa nasemanzini okuphumula. La khona abantu bephithizela beyalena. uNkulunkulu kodwa abakhe abahamba enyathelweni zakhe abalandela yena ahamba phambi kwabo ubaholela kuma-still waters ukuthi babe nokuthula la ukuthula kungekho ezweni kodwa abakhe bezwakale benokuthula nokwenama ey'nhliziyweni zabo uthi uyangiyisa nasemadlelweni ahlaza. Wanehamba phambi kwakho uholela kuma-green pastures. My God. My leader. Uhlabena udala uthi noma engasiyisa engasiholela ehlaneleni kodwa kosiphumsela ngaphesheya because indlela yakhe noma ingathi inzima ngasekuqaleni but no. Ayiphela whatever difficulty ongawe-experience you must know ukuthi uqinisa noma ujimisa amamasela akho ukuthi mawufika emgomeni wakho noma kwi-destiny yakho ungaluzi focus kodwa uqhubeke ume ungaphela amandla. uNkulunkulu wethu bazalwane lithi iBhayibheli washiya izizwe ezithile uma ngabe ekhipha izizwe ezayikade zisendaweni yaseKhenani lithi washiya ezinye izizwe khona
uzishiyela ukuthi laba baka-Israyeli abazongena eGibhithe befike befundele ukubulwa. My God. Ufuna befike befundele kulezi zizukululu. Kungazuthi ziyabalwisa kanti sparring. Ngoba nje umkalane. Training. Kunosuku lesparring la kuthiwa khona kuyaspar. Oh la man. Uyazi uNkulunkulu ngeke babulale labo, ngeke uIsrael ubulawe wena abantu kodwa mawulwa nabo uzokufunda ukuthi uliwa kanjani. Ukuze baqhamuke impela ngaphandle. Jesus. Bakwazi ukulwa nabo. Uthi umyisa umholela nasendleleni zokulunga. Ngenxa yegama lakhe. When he guides you, ufuna ukuholela kuma green pastures. Ufuna ukuholela emanzini okuphumula. Ufuna ukuyisa ekuholele endleleni zokulunga. Hayi. Ngoba ukuthi uJehova umalusi wami ekuholele endleleni zobumnyama. Hayi Bani umalusi wakho? awukakalandeli yena. Nomalusi omnyama. Akakwazi ukuba umalusi wakho. He can't be walking before you. Ulibele uthi ngenze iphutha. Awulenzi iphutha la. There are no mistakes. Ula manje ya. Lithi iBhayibheli kuye uyena akwenze ukuqamba amanga kuye. Yike ke maqamba amanga ethi ningabaka baba wenu ongumqambi manga wasekuqaleni. Manga nje kusile namhlanje abantu abaqamba amanga. Bazalwane. Elebephenduka. Ukulandela uNkulunkulu bazalwane ukuhamba endleleni zakhe. He wants to guide you. That is number 1. Mase ufuna ukukhola. Ufuna ukukhola. Allow him to guide you. Mvumela guide. Number 1. Number 2.